Uma ufuna impilo yakho nje ibelula, akuthathe lokho engikusho namhlanje. Salini nonke nina enisindwayo nenikhathele. Uthi mina Kristu Jesu ngiyakuni khona imiphefumulo yenu iyakufunyana ini imuzo. Oh Jesus. Ungakwazi ukuqhubeka mama. Ngokuba ijoka lami lihle. 1 lihle ijoka lakho. Awukwazi ukuhamba no hayi bazalwane. Awukwazi ukuhamba no Jesu Kristu uqhubeke uthuke ethi uyathakatha. Awutholanga yena. Oh Jesus. Awutholanga yena. Oh Jesus. Ma umtholile uKristu Jesu 1 linjani? Lihle. Futhi lilula. Oh Jesus. Ningadideki bazalwane, bakhona abazalwane abamaqili abagquma bekhona. Kodwa mawuthola uJesu wangempela, angeke ngempela uxakwe yibhodo. Oh Jesus. Angeke. Hallelujah. Because elakhe linjani? Into yenza ukuthi ubanjwe libhodwe kuze kuedwe ingubo ezintathu, uedwe namatshe, uphinde kulanda isitofu sibase ngaphansi. Uthi elakhe ijoka, awubambanga ijoka lo. Jesu uyibambele wena. Khona uJesu nelakhe elilula man. Jesus. Oh Jesus. Iyona nje ekhulula umuntu. Lilula lihle. Yes. Mawusukhola ukudla ake ngisho kanje. Uma usukhola ukudla ukufuna ubuhle efuna wena. Yes. Jesus. Awukhola? Yes. Awufuna ukudla. Ah. Ubuhle thina nje bazalwane esikholwa ngempela ukugqoka nje ibhuku lika 150 alibona ugqoka lika 800. Acabanga ukuthi libiza kakhulu. Hayi inkazimulo kaNkulunkulu. Ithatha intenge lutho ibeke ibe yini. Yebo benakhe lihle 1 lilula. Jesus. Awukwazi ukuba nethele ezimbi. Uphethe ijoko lika Jesu. Awubambanga lona. Yebo. Awukwazi ukuthi ugqilazeka. Uphethe ijoko lika Jesu. Awubambanga lona. Isamze mawuzi. Nomthwalo wami ulula. Ah Jesus. Yazulula kanjani? Sizoya kodwa kwi solution yes. Sekuphelile. Nomthwalo kunjani? Ulula. Ungakwazi ukungibhekela u14 ma khona ku John 14. uJohn 14 bese sifunda verse 1. uJohn 14 verse 1. Bengithi ngifuna ukuveza leyo message bazalwane ukuthi 1 njoba sila sizothi zanini kubani? Jesu. Nithathe lakhe. Ngoba lilula. Hayi esontweni, wangisho lento njengomkhizi. Hayi esontweni, zanini kuJesu. Uma kambe ubungenalo isonto, usuzokwazi ukuxhumana nabafundisi. Kodwa makade unalo isonto, yenza sure ukuthi uze kubani? kuJesu. Ngoba umuntu ozobuya azolanda ibandla lakhe uJesu. Akuyona life of faith, akuyona assembly. Yes. Akuyona voice of victory. Kodwa ubani? uJesu. Manje ngizogaba ngesonto lakho. Ungazile kuJesu. Abanye abazalwane babanjwe yiloko nje. Konje kuthiwa ngabathinta amagama baso. Sisolele ma ayibamba mina imandate ngibanjwe kabi umsila bathiwa yeyini. Verse 1. Inhliziyo yenu mayingakhathazeki. Lalelani ke la besifunda uMateyu. Umva lokuqala lo wayekhulumile kuMateyu la besifunda khona. Njengama sesiphuthume saya kuJohn. Labafethu bawu4. Lana ukukhuluma nabani? Isikhona isihloko makwelakhe iBhayibheli. Cela ungifundele sona. Inkulumo yokuvalelisa kukaJesu. Nezo bazalwane? uJesu ukhuluma inkulumo yani? Yokuvaya. Ukhuluma inkulumo yokuvaya. Uthini ke? Inhliziyo yenu mayingakhathazeki. Uthi 1 kumuntu okholwayo ulindeleke ukuthi inhliziyo yakhe ingakhathazeki. Nongakakholwa ukuze inhliziyo yakho ingakhathazeki yini okudinga kuyenze mama ukhona sifunda. Kholwani uNkulunkulu. Hawu bazalwane baseRosbom siyazi ukuthi kukhona okunye kodwa namhlanje besizocela ukuthi kholwani ngubani? uJesu. Ake sisho lokho kusezwini. Kholwani ngubani bani? uNkulunkulu. Kholwani ngubani? uNkulunkulu. Bese niphinde nikholwa ubani? Ayimi. La kukhuluma uJesu. Amen. Uthi kholwani nguNkulunkulu. Bese niphinde nikholwa yini? Into yenza kube nomsindo emhlabeni kaNkulunkulu bazalwane ukuthi ibandla lonke ligcine likholwa nguNkulunkulu kuphela.
Yingakho namhlanje kukhona uNkulunkulu ka because sibambe into ethi kholwani nguNkulunkulu kuphela. Sangafinyelela entweni ethi kholwani nguNkulunkulu nikholwe nayimi. Yingakho kukhona amabandla abathi indlela ikuwo. Kodwa engazi ukuthi indlela ikuNkulunkulu nakubani? Awuqhubeke ma. Uthi verse 3. Nanxa ngiya nginilungisela indawo. Yes. Ngobuye ngizi. Uthi nomunye verse 4. Nalapho ngiya khona Yes. niyayazi indlela. Lento uyikhuluma kungathi awusinene. uJesu kungathi ukhuluma nomuntu asemthembu ukuthi hayi uyayazi indlela le. Kodwa into ebalekile ningakhohlwa bazalwane, kholwani ngoNkulunkulu. Ukuze inhliziyo zenu nje inhliziyo zenu zingakhathazeki. Angeke ukhathazeke nanokuthi awudlili uma ukholwa uNkulunkulu. Hawu bazalwane nganixoxela khona indoda yake yabulala konke. Yathi sinqobile yasibona ukuthi kwakhona nje wesifazane oyedwa ikhumbuza ukuthi wena lokho okwenzile kuba prophet labo angeke impela ulale kungenzekanga kuwe. Yathuka yakhohlwa amandla kaNkulunkulu esesebenzile ngayo yabaleka yayocasha. Yacela ukufela khona lapho. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathumela amagwababa ayondla. Kwafika ingelosi yayinyakazisa yathi vuka udle ngoba uhambo sazohamba lude. Yena utshela kuyaphela. uJesu lankathi abantu bethi baphelile baqedile ngawe. uJesu uqala phansi. Akuthumele into ezokwenza njani? Ezokuvusa ikunyakazisa iphinde ikuprovide ngokudla bese uthi uhambo. Nami ngizosho njalo eRosbo ukuthi bafowethu noma ukhonzaphi i-understand into oyikhonzayo. Uma ukhonze ebandleni la uJesu khona engavezwa njengenkosi nomsindisi, yazi ukuthi usebandleni elirong. Kusho nje nesibindi lokho. Awuthi ngeme phezulu ukuthi ngizokuzwa. Uma nje ukhonza ebandleni la uJesu khona engavezwa njengomkhululi, okudinga ube khona izinto eziphathwayo ezincane ukuze wena ukhululeke, usenkingeni. Siza impilo yakho ngokuthi usondele kulo Jesu esimmemezela manje. Amen. Uthini uThomas ma?